Jesu Kristu inkosi, bazalwane, ngiyanibingelela egameni elinamandla, igama lenkosi yethu enguJesu Kristu. UMamkhwanazi futhi ebuyile ngo-part 2 wobufakazi bakhe, lapho khona nginifakazele bazalwane ngokuphuma kwami ezweni. Haleluya. Kuphuma ezintweni zalelizwe. Ngigcine ngikhulume ngokuphuma kuma-funeral covers, ukuthi kuze kube namuhla ngisaphila, angifile, angibhadali any funeral cover. uJesu ngikhululile kuma-funeral covers. Haleluya. Uyena manje uJesu oseyi-funeral cover yami. Impilo yami manje incike kuJesu ukuthi uma ngifa kuzokwenzakalani ngami. Haleluya. Ngoba ngomzimba wami. Haleluya. Lithi izwi kaNkulunkulu ngokuba siyazi ukuthi leli dokodo lizodilika ngelinye ilanga. Haleluya. Kepha siyazi ukuthi sinesakhiwo. Into ekumele sikhathazeke ngayo yileyo ukuthi ingabe isakhiwo esikhona le ekhaya sizokwazi ukufinyelela ukuthi singene kuso na. Singakhathazeki ngesakhiwo salelizwe. Haleluya, ukuthi ngizongcwatshwa ngebhokisi elinjani lamalini. Ngizongcwatshwa yiphi undertaker. Kuzodliwani mase ngifile. Cha bazalwane, izinto engamelanga nje sizikhathaze ngazo lezo. Kepha into ekumele sizikhathaze ngayo ukuthi amagama ethu alotshiwe yini encwadini yokuphila. Haleluya. Asho njalo uJesu kubafundi bakhe bejabulela ukuthi amadimoni ayabathobela, uthi ningajabuliswa yilokho. Uthi jabulisani ukuthi nje amagama enu alotshiwe encwadini yokuphila. Ngokuba into eziningi esikhathazeka ngazo bazalwane azisizi lutho. Ngempela azisizi lutho. So ngithe-ke sengiqhubeka-ke ngilalela abantwana bakaBaba uSibiya ku-Kota2 Media. Ngafisa after ukuzwa bona ngoba bambule indaba yama-celebrations. Beyicelebrate kakhulu i-birthday yami ekhaya. Maku-birthday yami iy'ngane zami beze ngisurprise, zingenzela yonke into ongayicabanga ingane iyenzela uma wayo ngosuku lwama wayo lokuzalwa. Ama-celebration o-Christmas Day besiwa-celebrate sewumndeni. Ngingaboni iphutha lapho until baze bazowambula lesi sambulo sokuthi zonke lezi zinto ziyi-world system. Indlela yabezizwe, onkulunkuluwana kusuke ku-celebrate-wa onkulunkuluwana babezizwe. Kulapho-ke ngaqala-ke ngaphuma-ke kuma-celebration. Ngabatshela abantwana ukuthi angisayi-celebrate i-birthday yami. If ufuna ukungenzela anything ngenzele noma ngaliphi usuku. Ungalindi i-birthday because angisa-celebrate i-birthday. Angisa-celebrate i-Christmas Day. Angisa-celebrate any celebration. Haleluya. Ngaphuma kuma-celebrations. Kwabambula nendaba yesikole. Haleluya. Ukuthi isikole naso asiveli kuNkulunkulu, kuyimfundo yabezizwe. Imfundo yabantwana bakaNkulunkulu yizwi likaNkulunkulu, imiyalo elotshwe encwadini yokuphila, iBhayibheli, ekumele thina siphile ngayo singabantwana bakaNkulunkulu. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu uyalile encwadini kaDuteronomy ukuthi nifundise abantwana benu ukugcina imiyalo yami. Haleluya. Lapha encwadini kaDuteronomy izwi likaNkulunkulu lilotshiwe ukuthi nansi
uDeuteronomy chapter 6 ngifunda uverse 1 uthi nansi imiyalo nezimiso nezahlulelo uJehova uNkulunkulu wenu aniyala ukuba nifundiswe khona, nizwe nikwenze ezweni eniya kulo ukulidla, ukuze umesabe uNkulunkulu wakho, ugcine zonke izimiso zakhe nemiyalo yakhe engikuyala ngakho, wena nendodana yakho nendodana yendodana yakho zonke izinsuku zokuhamba kwakho, kwandiswe imihla yakho. Haleluya. Nayi imiyalo uNkulunkulu ayimisile ukuthi sifundiswe yona. Uyezwa uthi ukuba sifundiswe yona. Uma siya esikolweni yini esifundiswayo? Ingabe ikhona imiyalo kaNkulunkulu kulokho okufundwa esikolweni yini? Uma kungenjalo bazalwane, akumelanga sifunde lutho. Kulapho-ke ngabona khona ukuthi sidukile ngempela singisizwe sikaNkulunkulu Israyeli oseBhayibhelini. Bayambulile naleyo ukuthi singu-Israyeli, umuntu omnyama ungu-Israyeli waseBhayibhelini. Kuningi-ke engithe mangilalele kwambuleka iy'nto ey'ningi. Kulapho-ke ngaqala ukushintsha ukwenza, ngayiyeka zonke lezi zinto. Ngangasithandi nesikole, manje ngaqala ukungasithandi isikole. Kuthe-ke kusenjalo baqhubeka bakhuluma ngoLuke chapter 9 uverse 23 lapho uNkulunkulu athi uma umuntu ethanda ukuza emva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla. Ngathi wow, kuningi umuntu abekade engakwazi. Bachaza-ke ukuthabatha isiphambano imihla ngemihla ukuthi kuyini. Ngaqonda ukuthi ukuthabatha isiphambano ukuhlupheka ngenxa yokuyeka zonke lezi zinto zikaSathane, ngoba uma ungafundile imfundo yaleli lizwe akukho lapho uzokwamukeleka khona ukuthi usebenze khona. Yiso leso siphambano, haleluya, ekumele umuntu asithwale imihla ngemihla. Uma ungasaphili according to izimiso zalelizwe, kuzoba khona iy'nhlupheko ozobhekana nazo daily. That is why lithi izwi kaNkulunkulu uthwale isiphambano sakho imihla ngemihla, silandele uJesu. Kulapho ngathatha isinqumo ukuthi ngiyafuna ukulandela uJesu, hhayi izwe. Ngaqala-ke ngalandela-ke labazalwane. Ngithe mangibalalela-ke ngilalela iy'mfundiso zababa uSipiya, ngathola ukuthi labazalwane baphila le mpilo le engiholeleka ukuthi ngiyiphile nami. Kulapho-ke ngaxhumana nabo-ke ngefoni, bangifaka kuma-groups wasekhaya labafundi. Kulapho khona ngathola ukuthi kuzoba nenkonzo ezoba khona for 3 days ekhaya labafundi. Inhliziyo yami vele beyilangazelela ukuthi ngelinye ilanga nami ngingafinyelela ekhaya labafundi ngike ngiyo-experience i-lifestyle abayiphilayo, since umuntu sekajwayele i-lifestyle yasezweni. Ngathi ngifuna ukuyofunda indlela abaphila ngayo embusweni kaNkulunkulu. Ngathatha isinqumo-ke sokuthi ngizo-athenda leyo nkonzo. Kwaba mnandi nakuleyo nkonzo. Safunda okuningi futhi ukuthi awukwazi ukusebenzela uNkulunkulu nomamona. Kwaba yi-confirmation yonke into engiyifundile laphaya
kule nkonzo beyikhona ngoMeyi ngo-2025. Kulapho khona kwambuleka okuningi ukuthi ngempela lokhu uNkulunkulu bekukhuluma kimi kuyiqiniso, yakhonfemeka ngey'fundiso engizifundile lesikhathi ngiye ekhaya labafundi ngoMeyi ngiyofunda. I-first time yami ukuya ekhaya labafundi bekungathi ngingasabuyi kahle. Indlela bengizizwa so welcomed ngakhona ekhaya labafundi, uthando engalizwa ekhaya labafundi, ubunye engabuzwa nje, i-presence kaNkulunkulu ebengiyizwa kuleya ndawo. Bengathi singaqhubeka sihlale singasabuyeli emakhaya, kodwa-ke kwasho ukuthi kumele sibuyele emakhaya. So mangibuyele ekhaya-ke ngaqala manje ngashintsha indlela yokwenza, even ebandleni bekade ngilihola. Ngaqala indlela yokufundisa, ngaqala manje ngafundisa ngombuso kaNkulunkulu, ngaqala ngafundisa ngokuzidela, sizidelele uNkulunkulu. Ngaqala ngaxwayisa abantu bakaNkulunkulu nge-system yaleli lizwe. Haleluya. Ekwenzeni lokho-ke uma ngishintsha indlela engifundisa ngayo, angizange ngi-understand-we abantu kunalokho bangihlubuka. Nezingane ebekade ngizifundisa ngizitshela ukuthi isikole asiveli kuNkulunkulu singesikaSathane. USathane uphuphuthekisa izingqondo zabantu ngokubafundisa imfundo yakhe ebasusa emfundweni kaNkulunkulu. Even though iy'ngane ezinye bezi-understand-a, kodwa iy'ngane azinamandla ngoba zisesephansi kwabazali. Kodwa ngiyakholwa mina ukuthi imbewu engiyitshalile itshalekile, ngesikhathi esi-right izomila. Haleluya. Kodwa-ke ngalahlekelwa abazalwane abaningi ngenxa yalevangeli lombuso kaNkulunkulu, ngoba ngifunde ukuthi abantu bayathanda ukusonta, abathandi ukulandela uJesu, abathandi ukuphilela uJesu, bathanda ukusonta ukuthi babe ne-membership yasenkonzweni. But-ke ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi nabo ngelinye ilanga bazosizakala, bazovuleka amehlo, ngoba imbewu yona itshalekile. Ngiyakholelwa kulokho ukuthi itshalekile imbewu. Right, the more ngiloko ngiqhubeka ngilishumayela leli vangeli, kuningi-ke uNkulunkulu beka kwambula ukuthi kumele ngihlukane nakho, kumele ngikususe kimi. Njengoba bengishilo ukuthi benginebhena enesithombe sami njengabafundisi basikhathi sanamanje, nginebhena enesithombe sami, enemishini yami yokuthi imishini yami ukwenzani, nama-phone number and everything siyazi emabhena ukuthi kubhalwa ini. Haleluya. So benginayo leyo bhena. Kulapho ngathatha isinqumo sokuthi manje kumele ngisuse yonke into engaveli kuNkulunkulu, ngoba kukho lapha ezwini likaNkulunkulu la kuthiwa khona kumele ngibe nebhena as umfundi kaJesu. Ngathatha leyo bhena, kwambuleka nokuthi iy'tifiketi engazenza ngizenzela ibandla laba engababhabhadisa azikho. Akukho lapho izwi kaNkulunkulu lithi uma sowumbhabhadisile umuntu mnike i-certificate. Akusiyinto evela kuNkulunkulu. Zonke lezi zinto zivela embusweni wobumnyama.
ngalitshela ibandla ukuthi bonke ebabhabhadisiwe ngabanika itifiketi ngabachazela ukuthi akukho entandweni kaNkulunkulu. So yonke into engaveli kuNkulunkulu is obvious ukuthi ivela kuSathane. Asengithi beze sizoshisa, nami ngiyoshisa ibhena, ngishise kanye ney'tifiketi zami zasemfundweni, iy'fundo lezi engayifunda eBible School, even esikolweni sona lesi, zonke iy'tifiketi ebekade nginazo, nami ngahamba-ke nalabo abavumile, ngoba abanye azange bavuma ukushisa iy'tifiketi zabo ngoba abantu bayasikhonza isitifiketi. Bacabanga ukuthi isitifiketi sizobavulela iminyango, khona iminyango esizobavulela yona, kodwa-ke bakhathazwa iminyango yalelizwe. Kanti esikudingayo ukuthi sibe nesitifiketi esizosivulela ezulwini, haleluya, ukuthi singene ezulwini likaNkulunkulu wethu. So bazalwane, ngathatha-ke leyo bhena ngayoyishisa, ngashisa wonke ama-certificate. Beza-ke abazalwane aba-understand-ile, sashisa. Kodwa-ke abanye bobona bashisa kodwa inhliziyo zabo zibuhlungu. Kodwa-ke kunjalo ukuhlukana nezwe, kunjalo akubi lula. Amen. Hhayi, emva kwaloko-ke kwamele manje nami ngicace ukuthi njengoba sengazi ukuthi isikole asiveli kuNkulunkulu, ngine-lastborn yami esafunda isikole. Ngahlala naye phansi ngamchazela, njengoba sengifundisile ngokuthi isikole asiveli kuNkulunkulu. Ngahlala naye phansi ngamchazela ukuthi indaba yesikole mina ngumzali wakhe angisayingeni. Uma yena eqhubeka ngesikole azi ukuthi sewuyiqhubekelela yena, mina angisekho in charge ukuthi uyaya esikolweni noma akayi esikolweni, ukuthi kufunekani esikolweni. Angisayingeni indaba yesikolo ngoba angikwazi ukukhonza amakhosi amabili. So ngaphuma nje entweni yesikolo, ngathi akusana fomu engizolisayina, akusana meeting yesikolo engizoyi-attenda. Manje mina ngikhonza uNkulunkulu yedwa kugelekeqe. Waqhubeka-ke umfana wami waya esikolweni until wabona ukuthi hhayi, ngempela lento engiyishoyo engiqinisile, vele angijiki. Wadicayida yena ukuthi naye akasafuni ukuya esikolweni, ngoba after ngishere lezi ndaba azange kusaba mnandi for yena ukufunda. Ngiyakhumbula ubekhona nomunye umntwana ebekade ngim-adopthile ehlala nami, yena wavele nje waphuma all together entweni yesikolo, ngoba I remember ngifonelwa esikolweni ukuthi ngize, akasa-participate eklasini nje. Uthisha uma engena uvele azilalele edeskini, akabhali lutho. Naye wazange asaba nentshisakalelo yokufunda. So kanjalo no-lastborn yami naye azange asaba nentshisakalelo yokufunda isikole. Okay-ke bazalwane, ithe makathi uyeka isikole wathi ufuna ukuya ekhaya labafundi, ngoba if ayeka isikole bengeke ngivume ukuthi ahlale ekhaya angenzi lutho. Kumele ayofunda imfundo emiswe uNkulunkulu. Ngamthumela-ke ekhaya labafundi ukuthi ayofunda, mina ngisasele ekhaya ngisaqhubeka nomsebenzi kaNkulunkulu. Ngale ndlela le manje esengi-understand-a, njengoba bengishilo ekuqaleni ukuthi bengimenywa kwezinye iy'nkonzo ngiyoshumayela khona. After sengishumayela ngaleli vangeli lombuso kaNkulunkulu nokudela konke, azange
basangamema abanye abefundisi, zange basangithanda ngoba mina sengikhuluma enye language abangayi-understand. Kwaqala nakimi kwangasabi comfortable ukuphila kuleyo atmosphere because angi-understand-wa muntu. It's like ngiphila kwelinye izwe, ngi-foreigner ngenxa yevangeli lokuthi kumele siphume ku-system yalelizwe singene ku-system kaNkulunkulu ngokupheleleyo, kungabi nalutho esinalo, haleluya, olungasilo lombuso kaNkulunkulu. Ngoba lithi izwi kaNkulunkulu laphaya encwadini yakaJohane, lithi izwi kaNkulunkulu laphaya kuJohn chapter 14 verse 31. uJesu ukhuluma lamazwi uthi, kodwa uthi angisayi ngokhuluma okuningi nani, ngokuba uyeza umbusi wezwe, kepha akanalutho kimi. Haleluya. Kumele sifinyelele ezingeni lapho sithi umbusi walelizwe akanalutho olwakhe kithi, okusho ukuthi kumele siphume ezintweni zakhe. Haleluya. Kungatholakali lutho olwakhe kithi. Now manje akekho umuntu ongi-understandayo. Abantu uma ukhuluma bazokubuza ukuthi why usasebenzisa ifoni, bazokubuza ukuthi why usasebenzisa imali kodwa nayo eyesystem yalelizwe. Imibuzo abantu abayibuzayo ngenxa yokungaqondi. Now ngathi okungcono ngiyeka yonke into phansi, ngiqala kabusha, ngahamba-ke ngathi manje ngizothatha isinqumo sokuthi ngiqale phansi, ngiyohlala phansi ekhaya labafundi, ngifundiswe njengomfundi, ngiyidele i-title yokuba upastor, ngibe ngumfundi kaJesu. So before ngiye ekhaya labafundi-ke bazalwane, kwatholakala ukuthi indodakazi yami, nginendodakazi eyi-1 vo, my only daughter, bekade kuyi-best friend yami, ngishare everything naye. Bese kuba abafana abawu-2. Intombazana yami saqala lapho-ke ukuhlukana mina naye, sangasa-understand-ani ngoba manje sengikhuluma enye language angayizwa, since yena efundile. Yena ufundile waqeda umatric, wahamba waya e-varsity wafunda, waqeda ayenza i-psychology, waqeda seyasebenza. So akayizwa tu indaba yokuthi isikole asiveli kuNkulunkulu, because ngibona ukuthi simsebenzeleni isikole manje, so uyasebenza, une-income every month, imali yangena ku-account yakhe, aka-understand ukuthi imali iyabhubha, aka-understand ukuthi okubalulekile ukuba noJesu kunokuthi ube nemali. So wabona kahle ukuthi mina sengidisturbed, sengikholwa kakhulu, sengize ngidisturbekile emqondweni. So uthe-ke makezwa ukuthi uLasbon uyekile isikole, usekhaya labafundi, azange ayithathe kahle leyo nto, wathukuthela, then I became an enemy kuye. I remember ngelanga wavakasha ekhaya ngoba bekangasahlala ekhaya ngenxa yomsebenzi.
wavakasha ekhaya ngelinye ilanga, wathi mefikile ekhaya lelo langa akakwazanga nje ukuhlala phansi axoxe nami, kusho ukuthi nje beka-distant. Bona ukuthi nje ngathi nokuthi abe khona lapha ekhaya nje wenze iphutha. Angry for ukuthi mina ngivumele ingane ithi ayisafuni isikole, ngayivumela ukuthi ihambe iye ekhaya labafundi. Hawu, ngayitshela ukuthi hayi uzogcina e-understand-a abazalwane. Bengiyitshela lokho ukuthi hayi uzogcina eseke-understand-a ukuthi ithini indaba kaNkulunkulu nemfundo. Kunalokho-ke bazalwane, ngisabheke lokho ukuthi hayi uzo-understand-a. Ngamangala nje ekuseni, ngelinye ilanga ekuseni nje sisalele khona abantu abamemezayo esangweni, mangithi wuye ongimemele umndeni-ke wakubo, ngizobuzwa ngale ndaba yokuthi why ngiyekisa ingane isikole. Ya, kuzange kube kuhle ngoba asi-understand-ani, and nami le esengiyizwile nesengiyikholwa angiyimiselanga nje ukujika nami. Ngiyaqhubeka noJesu and ngingene ngazi ukuthi ngizophesecute ngenxa yokulandela uJesu. So bazalwane, kube yilokho babona ukuthi yeyi angijiki esinqumeni sami, baze bangiyeke. Bamtshela undodakazi ukuthi hayi bona ayisekho into abazoyikhuluma nami, bam-advise ukuthi angithathele ama-further steps. Hhayi, ngathi-ke ngilwile leyo, ngithi iphelile ngelinye ilanga, angikho ngisedrobheni, kungena ifoni, ngifonelwa indodana yami endala, athi mama ukuphi? Ngimtshela ukuthi ngise-town, athi hhayi phuthuma ubuye ngoba kugcwele amakhamera la ekhaya. Indodakazi yami ize namakhamera wakaMoja 99, bakaMoja Love, gcwele amakhamera laphaya. Now abomakhelwane nabo sebaphumile bamiye ngaphandle babukele manje. Ngiye laphayana sengilindiwe, nama-bouncer wabo sewangilindile ukuthi nje bangivimbe mangabe ngazi ngizoyenzani, because batshele ukuthi angisaphili kahle la engqondweni, angazi. Bazalwane, bafike-ke bakhulume nami, bangibuze-ke imibuzo ukuthi yini indaba ngiyekisa umntwana isikolo. Ngibatshele ukuthi cha, ngimyekisile isikolo salo mbuso, kodwa usesikoleni njengamanje, ufunda esikolweni salo mbuso manje mina esengikuwo. Banga-understand-i futhi mangisho njalo, hayi kodwa mama uyawazi umthetho uthini, ukuthi umntwana kumele afunde. Ngibatshele nami ngithi inkinga ukuthi ukhuluma ngomthetho wasembusweni engingekho kuwo mina. Mina ngisembusweni kaNkulunkulu, nakhona kunemithetho yakhona. Athi hayi mama, nathi asazi, asiboshwe umthetho nathi, hayi kabi. Ngithi nami kanjalo, nami ngiboshwe umthetho. Nawe uboshwe umthetho wasembusweni lo usebenzelayo, nami ngiboshwe umthetho wasembusweni engiwusebenzelayo. Angithi inkinga ukuthi sisebenzela imibuso engafani. So bagcina bangiyeka ngoba nami ngimile ekutheni nami embusweni wami kuthiwa umthetho wakhona uthi ingane mayifundiswe imiyalo kaNkulunkulu ophilayo. Nawe umthetho wakho uthi ingane ayifundiswe umthetho kaSathane, imiyalo kaSathane. So sisembusweni ehlukile. Aze a-give up lo bhuti bekangi-interviewer, bangishiye bahambe. Now ngizama ukuthini? Ngizama ukuchaza ukuthi kuleli vangeli lokudela konke izwi liyenzeka.
noma liyenziwa izwi liyaphila kule vangeli uyalibona lenzeka in your life. Haleluya. Ngabona ke kwenzeka izwi leli laphaya kuMateyu chapter 10 uverse 34 lapho uJesu ekhuluma kanje athi, ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Angizanga ukuletha ukuthula kepha inkemba. Yebo, ngize ukuphambanisa umuntu noyise nendodakazi noninazala, nendodakazi nonina, nomalokazana noninazala, nezitha zomuntu kuyakuba ngabendlu yakhe. Haleluya. Kulapho ngalibona izwi likaNkulunkulu ukuthi liyenzeka, nalibona manje liyaphila because mina nendodakazi yami njengoba besengishilo ekuqaleni ukuthi besingama-best friend, besizwana, kodwa yafika inkemba uJesu athi ulethe yona. Ngabuza ubuhlungu benkemba, ngayizwa ingena between mina nengane yami, indodakazi yami, my only daughter. Ngayizwa le nkemba ingena, ngayizwa isiphambaniso, omunye athathe yakhe indlela nomunye athathe yakhe indlela. Haleluya. Ngalibona lelizwe ukuthi liyaphila. Ngempela naku sengihlukene nendodakazi yami engiyithandayo nengithandayo, sesiyizitha. Malithi izwi kaNkulunkulu, nezitha zomuntu kuyoba ngabendlu yakhe. And uma eza namakhemera ube ngeyedwa, ube nodadewethu. Haleluya. Okusho ukuthi bebahlangene nami, angazi odadewethu abamcoachile ukuthi aye kuMoja 99, kodwa nje ngisho ukuthi izitha zomuntu kuqala kube ngabendlu yakhe. They turned against me. Angazi noma bona bayitshela ukuthi bayasiza kodwa bebengi-attack. Haleluya. So ilokho ke okwenzekayo uma sithatha leli vangeli, noma uma ngithatha le vangeli lokudela konke. Ngahlukana-ke kanjalo nendodakazi yami till today. Akangikhulumisi, akangifoneli, noma mina ngingazama ukumkhulumisa ku-WhatsApp akarespondi. Nje nami sengamkele ukuthi yebo, ngilahlekelwe indodakazi yami ngenxa kaKristu, ngoba usho njalo ezwini lakhe uthi okulahlekelwa yikho ngenxa yakhe sizophinde sikuthole futhi. Uma achubeka laphaya kuverse 37 uthi, othanda uyise nonina kunami kangifanele, nothanda indodana noma indodakazi yakhe kunami kangifanele, nongathabathi isiphambano sakhe angilandele kangifanele. Ofumana ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, olahlekelwa ukuphila kwakhe ngenxa yami uyakukufumana. Haleluya. So ngabamba la mazwi kuze kube namhlanje, ngibambe la mazwi ukuthi uNkulunkulu uthe whatever engilahlekelwa yikho ngenxa yakhe ngizokufumana. Haleluya. Alright ke bazalwane, sengihlukene nendodakazi yami, ngathatha ke isinqumo sokuthi ngiyahamba ke ngiyayenza ke manje lento, ngiyadela konke, ngadela umuzi wami, ngahamba ngayohlala ekhaya labafundi, ngayoqala ukuphila impilo engingayijwayele nengingayazi, ngoba ezinye izinto ngizifunde ekhaya labafundi ebengingazazi. Haleluya. Ukuvuka ekuseni ngithatha igeja ngiye emasimini bengingakwazi, ngakufunda ekhaya labafundi.
And angifuni ukungasho bazalwane, first time mangekhaya labafundi ngithi ngiyofunda, I thought ukuthi ngiyofunda iBhayibheli ngihlale phansi ngene eklasini kufunda iBhayibheli kube yileyo mpilo. Kanti akupheleli lapho, liyafundwa iBhayibheli ekhaya labafundi, kodwa kufundwa konke, kufunda indlela yokuphila ukuthi uma umntwana kaNkulunkulu udiphenda kuNkulunkulu ngayo yonke impilo yakho. Ufunda okunye engikufundile ekhaya labafundi ukukhonza abanye abazalwane. Haleluya. Ukudela impilo yakho for omunye umzalwane wakho engikufunda ekhaya labafundi. Haleluya. Ukuhlanganyela ezintweni zonke esithi esingasho ukuthi phecelezi ukushera. Ungabi nekuthi into yami, kodwa ukushera nabanye abazalwane, njengoba izwi kaNkulunkulu lithi encwadini yezenzo chapter 2 laphaya ku-verse 42 lithi izwi likaNkulunkulu abazalwane bebandla lokuqala, ibandla labapostoli, lithi izwi likaNkulunkulu, labazalwane baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni. Kepha kwaba yilowo nalowo muntu wehlelwa ngokwesaba kwenziwa izimangaliso abapostoli. Haleluya. Ebese lithi bonke abakholwayo babendawonye bahlanganyela izinto zonke, bathengisa ngemfuyo nangempahla, babela bonke ngayo njengokuswela kwabo. Imihla ngemihla baqinisela nganhliziyo nye ethempelini, behlephula isinkwa ekhaya, badla ukudla kwabo ngentokozo nangobumhlophe benhliziyo, bemdumisa uNkulunkulu, bethandeka kubantu bonke. Inkosi yenezela ebandleni imihla ngemihla abasindiswayo. Now kulapho-ke engakufunda ekhaya labafundi, ukuhlanganyela ezintweni zonke. Amen. Uma nginemali akuseyami ngedwa, kodwa ukuthi uma ngifisa ukuzithengela utho, kumele ngimcabangele nomunye umzalwane onganakho lokhu nami engithi anginakho, kazi ukuthi nomunye umzalwane uyakudinga. Yilapho-ke bazalwane engakufunda ekhaya labafundi, engisakufunda nanamhlanje ngisafunda ekhaya labafundi. So ithe-ke isikhathi masihamba siyakhumbula ukuthi nginomfana wami ekhaya labafundi, lo owaqala wangandulela phambili waya ekhaya labafundi. Sewuyaqala manje uyajika, akasayijabuleli le mpilo ngoba akayijwayele impilo yokudela konke. Decide ukuthi hayi mina mama angeke ngikwazi ukuyiphila le mpilo, mina ngiyebuyela emuva. So bazalwane, indaba kaNkulunkulu ephakathi komuntu noNkulunkulu, and indaba kaNkulunkulu ayiphoqwa muntu, and bengeke ngimphoqe ukuthi ahlale ngenkani ekhaya labafundi abe yena athi akasafuni kuhlala khona, akasafuni ukuphila impilo yokudela konke. Uma efuna ukubuyela ezweni, ngempela ubefuna ukuyophila impilo yasezweni. Then I had ukuthi ngimdedele ngenhliziyo engathokozi, ngoba I know ukuthi ezweni kunjani and ezweni impilo yakhona iyo endapha kanjani. Even though bengingafuni ukuthi ahambe, kodwa ngenxa yokuthi
akekho okumele abanjwe ngenkani, ngoba noJesu ushilo wathi uma umuntu ethanda ukuza emva kwami. Akayibekanga as i-command, uyibeke as i-choice. Uma umuntu ethanda ukuza emva kwami makazidela athabathe isiphambano sakhe engilandele. So kwasho ukuthi uloku ufonelana nosisi wakhe ngasese, hhayi bazwana ukuthi uzomlanda. Ngase-ke ngiyezwa ukuthi uyakwenza lokho, ngase-ke ngiyamnika imali ukuthi abuyele emuva. Wangishiya-ke wahamba wabuyela kusisi wakhe, uphila impilo le yasezweni le mina engiphume kuyo. So ngakho-ke bazalwane, ukuphuma kwami ezweni, ngiphumile and ngithathe i-single no return. So ukuthi ingane yami ibuyele ezweni, okusho ukuthi ubuhlobo phakathi kwami nayo bunqanyulwa ukuthi sisembusweni emibili engafani. Okusho ukuthi uphila enye impilo, ulandela inkosi yala akhona khona afunda imfundo yakhona, nami ngilandela uJesu wala ngikhona ngifunda imfundo yakhona. Sesihlukene kanjalo-ke bazalwane. Now ngilahlekelwa futhi umntwana wesi-2 uyisembusweni. Haleluya. Kanti nobhuti omdala, okusho ukuthi nje ngathi phecelezi iy'ngane zami zonke ngilahlekelwe yizo ngenxa yokulandela uJesu. Haleluya. Kodwa ngibambelele esithembisweni esithi konke engilahlekelwe yikho ngenxa yakhe ngizobuye futhi ngikufumane. Haleluya. So ngiyamethemba-ke uNkulunkulu ukuthi lokho akushilo uzokwenza. Haleluya. So kwaba kanjalo-ke ngihlezi-ke ekhaya labafundi kuze kube namhlanje. Haleluya. Kumnandi ngiqhubeka ngafunda. I thought ngizofunda, kodwa-ke ngithole ukuthi ngiyafunda futhi ngiyasebenza, nginemisebenzi eminingi uNkulunkulu-ke angiholela ukuthi ngiyisebenze embusweni wakhe. Haleluya. Ngiyisisebenzi sasembusweni manje futhi ngisesengumfundi, ngisebenza while ngifunda. Haleluya. Ngiyambonga-ke uNkulunkulu. Angazi noma ngiqhubeke nabazalwane noma ngiyenze part 3. Ngicabanga ukuthi ngiyenze part 3 ngokuthi-ke sengisekhaya labafundi yini okunye okwenzekile. Haleluya. Kuze kube namhlanje. Yeah, I think sithi ukuyivala la le part 2 soqhubeka no part 3. Nkosi yomusa inibusise nisalalela. Ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu uzonibusisa ngalobo bufakazi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyanithanda kakhulu ngothando lukaJesu Kristu. Hallelujah. God bless you.